Sanibona bafethu, ish. Nayo lento oqala live i-story. Let's double tap the screen since it's again so there's going to abanye. How should I start? Wait. Dango mfethu Skaka. Ufuna request that request the message. Because ngopass ngicabanga ukuvala. Ngifuna abahamba ngeenyawo. Abafuni. Sanibona bafethu, welcome to Shishi the Fixer. If you have a problem with Ikwababa, you can contact me. Hey, nami ngifana udelelayo. Ya bhuti. Azoba ngifuna ukufanisa nesilwane manje angazi ukuthi sonasibe. Athi wena ufana nomgogo ongayophakeliwe ungazomdakela wena. Wabuka ama Ninja Turtles. Mhlawumbe ngiyawazi. Ngeke lo mthitha mfethu ngeke ishishi. Man. Wo. Zokhathela lapha. Zokhathela. Akuzokazi ukuthi uzone umoya wami. Mangizokhuluma la. Mfethu ama Ninja Turtles but I swear. Ezoxabana nawe. Mfethu Kana yabo ukudelela wena kumele ukuthathe as a career cause wow. Mfethu ngizama ukuthatha umuntu afana nalento mfethu let me show you. Izoxabana. Guys. Mfethu. Guys, yo. Mfethu. Okay, noma Engayazi zona eyihlaba. Mfethu. Wena mfethu. Wena singakwazi. And bese ngiyabona ukuthi Hayi bani ikhadi inkinga ke ngapha. Awuzani. Ngizokuthola point. Kwenzala. Cha bangidakela. Baba thank you so much. Wena ushelisa abantu. Mina mfana ngiyakutshela ngikwenze lo masimba kumina. Ungishelise la ngibize lento. Finally. Ngizolesithathu lapho. Khonyiwe ngifuna ukubona uGumede eqhaqhazela. Bafethu comment down if ufuna ukubona uGumede eqhaqhazela ngolesithathu eshela intombi. Yabo nje bafo. Hayi bafo. Ngokugcina ungaqhaqhazeliswa intombazane mina. Usho nje? Ukuthi angeke ngishele kodwa nje bafana bami okay boy. Nina ungaqhaqhazeliswa umuntu one anus. Weliqhaqhazeliswa kanjani? Ongenayo. Okay. Qonda ukuthi akekho umuntu ongenayo angani futhi ungaqhaqhazeliswa umuntu. Ngiyaqonda. Kusho ukuthi ke awunalo igwababa. Chaza lokho. Boy. Hayi boy angisho. Angisho ukuthi ngizana. Ngifuna ukutholela isiqu. Hawu mfethu.
Iqubu, yabona lento yokuthola iy'qubu manje ngoba senenza i-content mfethu. Iy'qubu sasiy'bamba kudala bani wami, sesingakabi nayo ngisho amazinyo lapha. Ngiyakutshela. lapho mhlawumbe uzobala bona abangani bakho ungangifaki mina lapho. Hhayi, nkosi yami. Hawu, uqonda makanaki, uqonda ukuthini ngo-gift? Hayi, bengingazi ukuthi umnganagini. Hawu, uqonda ukuthini ngo-gift? Hhayi, angisho lutho futhi. Angisho lutho. Akulungile. Hawu. Hhayi mina mina bafayo. Kubo bonke bekhona oSandile, bekhona nawo sibani wakhetha ugift. Hhayi, uqonda ukuthini wona ngogift? Angazi vele acabanga yena. Hayi ngeke ubize libhubesi intombazane. Ngeke. Naye ngifuna ukumthesta lo. Yabo yini no 2 and shoot. Ngifuna ukumthesta. Fethu, hey yazi mfethu yazi shishi. Asibizelwa siyayiyena. Engabe kuthi Boy, ngifuna ukucheck i-raise yakho kuphela. Ukuthi yaqonywa awuqonywa. Baba ayisebenzi i-risk, kusebenza imali. If you don't have money, ayisebenzi. Kusebenza imali za. Uzomtshengisa amaphakethe akho. Baba. Lapho uqondile ngizomkhombisa ukuthi anginayo. So akasuke kumina. Aphume kumina. Akusiyibo bonke abakholelwa emalini, abanye they do believe in the ngicela intombazane eyodwa bafe ngayithanda imali eyodwa, imali phambili bafazi ba. Ngicela intombazane eyodwa engayithanda imali, asikuyeke wena sikubeke eceleni. Ngicela eyodwa intombazane eyodwa. Ngicela intombazane eyodwa engayithanda imali bafa. Hayi, ngeke sangibo. Kulezi engizazi bafo intombazane the only time engayithandi khona imali if only umuhle, yabo. Lapho-ke angeke ilokhu kuhlupha imali and uma ikuthanda yona, yabona wena ngeke uzo-relate-ke shame lapho kulo part yokuthi uma umuhle uma ikuthanda, so yabona awurelate ngalapho. Awuyithembi na? Bani wami awuyithembi baba yazomthita mfethu, awufiki uyibeke eceleni ikhamera ukhulume, ungayifaki ikhamera because uzosuke ngene ey'tofini. Usuke ngene ey'tofini kuphela, unginikeze isound kuphela, isound. Ayisebenzi kanjalo zalo. Ayisebenzi nje kanjalo. Ngeke phela manje ngiyahlanya, kanti ngiyakutshela ukuthi uzosuke ngene ey'tofini isiphuphuka. Hayi baba, hayi. Kwawena thina sisho lutho uma uphosta intombi yakho. Uphosta intombi yami? Ku-status. Ungabhosha ine-millionaires ngeke. Ishishi lo mnoba namhla. Hayi ngeke mzala. Ngeke uzungibone ngiphosta. Manje le mpahla Shishi the destroyer. Dada, yakazi futhi wangimosha ngempela ushishi kumzonda kanje. Shishi wabenzani nomjini? Ubani lo? Uthi shishi the destroyer. Ngiyafika futhi ngisesigwababa mawuthi ngiyadestroy ngake ngiyadestroy abantu nkosi yami. I'm fixing the country enegwababa. Manje le mpahla usuyiphosta kusiyona yakho. Yiphi? Hayi musuyiqinisa. Mina nawe nje asibukelana ama-status ungalibeli ukujonga. Hey baba uyahlanya ngafethu angani wabonile ngafaka ama-read receipt angisipost status kodwa ngiyayibona i-status zakhe. Ayi uhamba phambili wezepolitiki bafa ukhuluma into engekho i-ole baba suke kuyi-ole
Ole bese kuzoba ile video le ngesikhathi EFF lale mpahla le beqhubuzana lapha bese uthi kambathini kanje ngicela ukuthi i-pressure liselithi yabona seyishishi mfethu mfethu so we all nje all this all that Okay, yeah, I wouldn't lie. But yabo le ntombazane ayimsaka ngeke. Ngingaphosta abantu ngajoli. Hayi. nakhuleka Mphakathi, I'm single, very much single. If ufuna ubona isoka la kimfethu, you are more than welcome. bengikuse ona lokhu nje bengikusesha wona shishi that destroy Boy, ngiyazi ngizobuye nalutho. Kuchiliwe lana. Kuphuliwe. We don't tatazela. We don't. akulungile yazi lo ngoma ethi dlala ngamashi shi dlala ngamashi hayi shi udlala ngamashi wena pana uzinza futhi igama lakho uzinza awizinza zimincili ngibunuzonga mizinza nami Ubekile lesithathe. baba mina ngihamba nobhubesi baba ngeke ungenze lutho baba ngeke ungenze lutho baba No. mina baba ngeke Isake. Uhlonye. Azoye. mina baba ngihamba nobhubesi Nomuntu boxing njalo mina nje ngeke. Ngifuna wena. baba mina nobhubesi uyesihamba kanje even ne-PMB sasihamba kanje umethi sihamba kanje ngeke ungenze lutho hawu ulahla iside kwawena sokuqukula sekubeka nje phezulu mina naye Ngihamba nezikora mina ngeze izilutho lo muntu ombizayo iboxing ayisebenzi. hayi yabona useyiqalile ngalezi ikora zakhe lezi hayibo yazi ushishi usitshela ngeyikora phethe abantu la bathi nginitshela ikora ushishi ahamba nazo zikanje ikora zashishi zikanje nomjida phethu what do you say isikora sakhe lesi thina baba sazi ikora kanje sazi uzositshela izikora esingeje akho lutho ezikora zethu Uphile leyo. Exhausted. Okay. Yazi yadoda ingakanazi. Bangela uqile yadoda ezothi uthonyela uzophosha. uthini Ingibhanqeka uqile yandoda le yayazi ingane ngizoyitshela for ukuthi funa ukubamba akulungile mina ngithi asihambeni so-squat yebo sihambeni so-squat yebo noma inini mfethu ungi-invite ejimini yakho for ufike mzala ngifuna ukumnyisa mani mfethu ungakwazi ungi-invite ejimini yakho yeah okay. When noma inini la rest mana akanikhokhi okay mina akhuleka I think what time ijima sikhathini kuqala hey boy ngisathatha umhlela phansi ayi isikole singibambe kangaka so noma inini mofuna hey ngisathatha umhlela come on boy honestly okay we can share it today bro I don't mind namhla ngoba like even now bro udlala imali soyikhuluma kahle ku-WhatsApp lento ngizokubuza kuqala ngiconfirm nelokhunje ne-schedule sami ngibone ukuthi oloba bagcine bethi nge-start because angani siyafunda manje okay boy ngizoza nawe mina ngifundele endleleni so hayi khululeka awungasabi mfethu hola mfethu kodwa hey mocha yankola hey
ngifana lo bafethu it's about half two, so 2 loads. I have to ncwada the Zulu, isiZulu siyangishaya, so I have to